Mkhulu, ngifuna ukwazi kabanzi ngeipoki, ukuthwala ngeipoki. Wenze njani? Uthatha abantu abafile uzongifaka bona? Umuntu uma efuna ukuthwala ngespoke, ispoke esikhuluma ngomuntu ongasiyena wakini. Sekuyispoke ngoba kuyona into eyaziyo leyo. Ispoke into yomuntu but ongamazi. Osashona? Owahamba emhlabeni. Ngikufanganisela njengani? Khona elinye iphuzo oke walibuza lokuthi umuntu ma ukhona umunye emonelile athi akafe loyo muntu kwenziwa kanjani. Umuntu lo yamaqeda kufa first uza la ebunyangeni. Mina Akahambi nabakubo. Before ayofika kulo afike wambulalisa uza la kimi kulo obunyanga ebumbulele. Sekuba kumina ukuthi ngiyamdedela yohlukumeza loyana noma ngiyambamba la ngizomdayisa. Ngizomdayisela laba abafuna. Sekuyispoke leso into engaziyo. Okay, so mangizothwala mina ngale spoke ungibesa lo muntu lo. Ngithatha lo muntu lo ngikunikeze yena. Noma singahlobene. Noma ningahlobene. Kodwa lokho yiloko ukuvutha umlilo lokho kuyinkinga ngoba lo muntu uzofuna ukugoduka ngokuhamba kwesikhathi. Oh, kodwa akazofuna gazi. Akalozoloke ngihlupha la nefuna. Uzofika akusebenzele ya okunye uzokufuna uma kuumuntu wesilisa. Hayibo. Uzomfuna umakoti. Hayibo. Yabo. Bese kuba nomuntu ozogana lespoke. Uma kuya ngokuthi umuntu wesimame uyazibophezela wena ukuthi uwena umuntu wami lo. Yes, noma kunomuntu la ozofika umkhombe wena. Hey madoda. Ya ozoloko simuvakashela lesi spoke. Sengiyamthakatha phela lo muntu. Ya uyamthakatha. Ngoba ngimfaka ngimganisa lespoke yena kazi. Baningi kakhulu abantu abalalwa ipoke abangazi. Abanye bakhona bangasinikezi oyedwa. Nonke la emndenini simlale nonke. Sishintsha nje bathi noma ubani esimfunayo. Ngalelo langa. Ngalelo langa. Manje njalo lala nomuntu. Ozobona ngokuphupha. Yasho ukuthi wena simthandile ke igazi liyabisana. Manje uzobona ngani wena ukuthi phela kuzoba nama sign ukuthi wena ulala nespoke. Yini mhlawumbe mawusifuna ukuxwayisa umuntu ngoba uthakathiwe manje akusona isinqumo osithathile ukuthi ufuna ispoke asisebenzeli wena uloyiwe phela manje wena uzobona ngani wena ukuthi manje usenkingeni. Angithi uzobona ngokulala nomuntu ongamazi uma lento yakwenza yakuphinda phinda mhlawumbe ukwazi ukuthi kunenkinga. Sometimes ungaphupha kuhuye lo muntu othandana naye impela olala nawe njalo nje noma ekhona la umphuphelala nawe ebeyilalele lapha le yanto iziyenza lo yamuntu. So kumele udibane nomuntu onolwazi akugeze kunenhlanga kufaka zona ispoke singaphindi sisondele kuwena. And emkhulu ngokunderstanda kwami once wabhizi walala nezipoke ayikho into yokulungela akuhlangani. Kwesinye isikhathi kuyahlangana but hayi ngale yandlela. Hayi ngendlela ekumele ngayo. Kakhulukazi ngayibiza kuphi ngapha emshadweni. Ayakulula. Yeah, ungamthola umuntu nibe happy ensukwini zokuqala. Uzobhidlika nje ngokuhamba kwesikhathi. Ngoba wena unomuntu uyalwa umnomzane la. Uzwa kahle ngapha kuwena manje wena sewukhona umuntu uyaphazamiseka.